Izempi zomlaba wesithathu zakala ngo 2014. Russia, Yurofu, kanye ne-United States balwa. I-Ukraine iyahlanganyela empini njengento yokuhlukanisa. Kungani izakhamizi zezizwe eziphikisanayo zingaboni izimpi zomlaba wesithathu? Abantu abazange bakhulunywe. Akuzange kumenyezelwe ngokusemthethweni. Ngokuphambene, iziphathimandla zenze konke ukuze zithule lenkinga. IRussia, izikhungo zomkhakha kawoyela zihlala zibidliza, futhi amabhizinisi okuphepha ayashiswa. Amadoda abekwa emkhosini. I-Russian Federation ichitha ingenye yesithathu yesabelomali sayo emkhakheni wokuvikela. Kodwa ngesikhathi esifanayo, kukholelwa ukuthi ayikho impi. Uma eRussia, kungenzeka ukufihla kwabantu, ikiniso elibonakalayo lempi. Yini engashiwo nge-Europe nase-USA? Amazwe ayahlasela, empi yesithathu yomlaba, kodwa izakhamizi azazi ngalokho.